Hayi ayikhulumi. Ikhanda nje lingaka. Leli ikhanda elingaka lizongena lapha kimi. Eish. Lizongena. Ikhotha isitho sangasese. Iqala la emathangeni yangikhotha. Zathi ngani hayi mama bekezela kusho ukuthi izosibulala. Thwalo samalungu. Sho. Lento ingikhotha lento zithi ngane nje kusho ukuthi umuke wanqaba sifile sonke. Sengibambelele embhedeni ngithuli ngithe. Hawu, ngibeleni kaMlungu. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Nina bakashana kamenzi yaphuza umlazanga meva nina bendlodlo nokuphapha ekhanda ehlala sezantsi kuyifundazwe zethu zonke khona eNingizimu Afrika. Sibingelele lezi impande zama-Afrika igama lohlelo ke igama le-channel yethu iBlack Life TV. Igama lami uKings Chaka ngokaluqa umethuli wenhlelo nje ohlubudlu bekhasini. Ake sibheke ukuthi ke mhlawumbe namhlanje lesi sihloko sethu size ngaso ubani sihamba naye uzothini sithini sigaxa naso ma sawubona. Sawubona. Ninjani? Siyaphila mntana mnjani? Sikho. Yeah. Yini bekumala mhlawumbe eqaleni nje ekukhuleni kwakhe uze kufike empini? Ngizalelwe eNkambathawini. Inkantolo yami ngase eHammersdale. Alright. Ngakhula ke ngafunde kusa ngaqeda. Ngongatholeka amatoho ngena ngisebenza eJaldini. Okay. La eBluff. Okay. Hlalile ke eBluff iminyaka zaba 6. Into engiya nje ekhaya ngamsuka ukudla makuphela inyanga. Ngamsuka ukudla makuphela inyanga. Ho. Kuyafika kungomehluko. Ngibuze ingane zithi ingane zami hayi mama khona imali ekhona lapha ubonani. Athi ngela masaki inkosi. Akudla impesheni agogo hayi. Ngibuze kwenzeke naku senifaka nekipe inamagama kutheni? Efaka belungu bami. Yeah. Hayi bashonile abantu entangeni. Yebo baba. Belungu bakho man. Naqo kusoka belungu lesikipa ngeke ngasiwasha kaMlungu. Hayi ke hayi ngithule. Ngihlebele ingane ebusuku ukuthi bahamba bonke. Babuya bephethe oplastic. Ngibuyele kaMlungu ngisebenza. Jashaka ingane ingcinga hayi bo mama koswa ama sausage hayi bo mama koswa nenyama zenkukhu hayi. Dlani lokho kuphambi kweningi. Bo. Vala umlomo. Idlinyanga ngithule phansi. Sengiyabizwa kuthiwa hayi umama nange edlule emhlabeni. Mama usha. Ngibuye ke manje ngibheke ekhaya ke manje ke awuMlungu ngisize 1000 nje. Nawo masingcwabane wakhe. Ngcwatsho. Kwenzakalani la? Nithatha phi imali? Hayi vele kuyangcwatshwa phela. Gayiwe. Aqhuma indawo. Akanikwanga lo. Hayi angilalela. Akanikwanga imali yomhlaba lo. Kudliwa imali yomhlaba. Imali yomhlaba lekhaya. Nobantu. Nguthumbu mina la ekhaya. Yeah. Kanjani? Anginikwanga nakutshela ngani uma? Hamba umvusi umtshela kutshela. Hayi. Hlehla bhesina ngakaphakwa ngeke. Ayenganga. Hayi ngeke baphela amadoda la uzongishaya. Qhubeke nolayini. Yahamba mina ngakaMlungu ngesonto ntambama. Abantu abami mlekelele la nje bade ngcwatshwe. Bese ke ubuyele endlini. Hayi ngiyabona inyama imali engathi yehla manje igiya liyehla manje. Sengaqala sengafonelwa. Osisi amafutha aphela. Ngithi ngiyafika kwenze njani cha? Imali ayisekho. Bathi bangcwabe ngagogo banamanga. Masingcwabisana wami ungcwabele salukwazi. Ngibuke. Ngithi ngiyafika ngokulandelayo. Wo. Ivene nje. Ubani wale moto? Mina. Omunye obhuti. Omunye wabafowethu uthenga ivene. Uthenga ngani? Lo mndazi abene UIF lo muntu amgwazela lo muntu kwenye ifemu 150 akaza ubuyisa. Basebenza inyanga zantathu abanjwa amaphoyisa ngapho uThongani. Bathi bangitshela ukuthi oThongani ngathi angikwazi. Kwazi lo mhlaba nisho angikwazi ngilapha. Ngivalelayo. Usefika seqedwe isigwebo. Kanti ngizongizonga kuphi? Ngitshela ngani angikwazi uThongani. Mangisuka la nje ngoThongani ngishona angikwazi. Aphinda athenga enye imoto. Ngithi kanti kwaphuma emalini. Ho, ziyanda imoto egcekweni uyambona nina uyafudumala. Yena nophalo. Akakhi kodwa inkinga yakhe. Uhlezi endlini ngama. Kanti siduphungu. Bese ngisukela nje uThuru. Hawu. Ngizakhele nje uThuru wami engingcenye ngithi hayi athi ke ngibukele ke manje namasekeni vele lapha ngamlungu. Ayavela ngilanda amasekeni nami lapha ngifake ngihlale. Yeah. Hawu.
avena kusuka ogula nje umuntu esikhaleni ngitshela ngithi hayi amsakhangela into ongayiboni kahle ngitshela faka khangela nayo yonke ihlobo dokotela bazombona kwathi eqeda ungcwatshwa kwahlabeka ingane yakhe hayibo yini manje kwayinanga nalona ungisiso siyakhukhumala uthi akake ecatha umuntu acathwe mangaka Uhlezi una solution. hawu kwenziwe ngidala thatha nompetshisi ngifune nowatela nogamtrini faka Chatha lo muntu. Kanti ngisemsebenzini ngase nginengane Busy kabi mina. hayibo kuthiwa sekushona intombazane lapha ezalokudadweni Yeah. kuthiwa ifikani-ke manje-ke kuwe umuntu kuyokushaya umhlahla khona umuntu oqeda umndeni hayi ngoba vele ngesonto angisebenziswe ngenza iwashing yami ngiyeza ngesonto ekuseni athi yafika kumuntu wathi hayi umfweni lo hambile khona into ayishiyile ngabe nomphefumulo wangena ebhokisini msheni kuthiwa khona into ayishiyile umfowini futhi uzoniqeda la egcekeni hayi ngilungela ngoba sengikhe lapha mina sengiyiphumelela hawu ungayihlalela hayi bo ngiyabizwa hayi bo ishonile ingane dadweni lo nomlungu uzongixosha abantu abafangaka angisasho angiyi siloku yomngcwabeni phela njalo uzobuya nalento kuthiwa shwayo lo muntu siyo komunye umuntu athi hayi wayethwele tufele balo manje usefuna umuntu azongena kuyena kwakunhlobo nesithatha cha kunomuntu amshiya lo muntu ufuna ukusebenza la kumina makuyigazi lakho nje kwelale ekhaya uzongena Mesha. hayi yasebenzela mina mlungu wami ngiyahola ngemali yami dlala idokfela ngikhokhela umasingcwabane thina ngingenzama ukudla anginayo nje inkinga Na stress so much wala. hayi funa into ngizothwala ngiyasebenza ngezandla zami Ayish. hayi baqotheka abantu la egcekeni hayi baqotheka hayi labahamba kanye baba bathathu kwathiwa yini emasifinele ngathi ya baphunyelwe imali abantu iphi imali hayi cela uhulumeni abangcwabe ngeke ngisayikhiphe yami bani ngathi bangitshena la bathi baphunyelwe imali yomhlaba yabona manje imali mina ngiyibambile eyokufundisa lezi zami ingane Kuphela nje. ho siza kulungile ngithenga ukudla ke bahle abantu ngi-supply toilet dlani cha ukungcwaba ufuna ukubona ukuthi yini le ngayifikela isonto malo yini khona into ehamba la egcekeni ebusuku ngithanda uthatha usawoti Chela la. foko shibhoshi indaba Yeah. angisebenzi mithi malo ikizishaya icapha ngathi hayi awuthi ngilale ke ngizwa ke lo mnomzana ungamqonyi ubani qale lento phekweni thatha usawoti ngishaya hayi uyabelesela impela lo muntu ungathi wehlika ngala kunethangi lamanzi khona hayi ngithe windi angimboni nje ngizwe kuzigana uzala besicabheni kuthi go ngithi hayi ubani ufuna bani kuthi nya kuphinde kuthi go abantu abamdudula msofa nivali siyaqhuma isicaba kosanini ke manje sengumuntu usiza ukuthi yini le ngoba mawubuka ekhethini nawe uyibona masiya lo muntu inyoka liyashiya umfowini washiya inyoka wathwele ngenyoka awu athi hayi izoninyana wabandisisu ngani yami sabanda ngathi nje Ntombi zami embili nomfana ngibele kumlungu ngithi awunike amaviki amabili eholidini lami nje athi hayi konke engahambi kahle ekhaya Uyekhaya. hayi ngeke nginganzami Ogada umzila straight. ogada manje ukuthi lento le ekuthiwa inyoka kanti lo muntu wayithwele ngani banazi imoto manje ifezonke Yeah. shone ke nethuneni ngithatha lento yakho hambe nayo wena noma uyibusele la wayithatha khona ngoba manje iyaqotha la egcekeni iyaqotha sele sibabili manje la kwethu sibukana kanje yabo lento yenziwa ubani ngithi nganadla nayo imali yomhlaba ava kimi mina yami ngiyayisebenza nayo uyangena kulukuthi inyoka endlini ithi ngane imali ngibona ibhanjana lithi sithe phansi kombhedo wakho Ingena fast. ngene fast lento ingane ehlele esihlahleni ngiyapheka kule ndle ngayo ibhande lihlaza linenyawo cha ubungathikontela ihuqayo la ngena phansi kombhedo thela nchibhoshi inyoka yaphuma kushibhoshi lutho Nyokana ndile ngaphuma ngoshipho. kudlebo khoboni bathi mama kuphuma lutho ngithi mane nencwadi lazo masingcwabisane la phansi kwebase ukulanje ublanket laba nibabuse ngapha
liqukula umantelasi ubuse ngayo liyeke ibhesi izovuswa yimini. Oh, ikhanda la ngaleli lami. Usuyibona siqu. Hayi ngathi le ukuthi umantelasi wawanini kwibhesi yawanini. Hayi kade ubona shame. Hawu, hayi wena hambe kusibani bani uwe walanda lento thina sazi lento ilandwa nokuthi ibuselwa. Ngihambele ke umuntu wabantu hayi la kwami futhi la wena wafuywa lapha phezulu. Ngicela ungihambele ke nje la kwami. Sakhuluma wona naye. Khuluma mina ngiyathetha manje. Okay. Kumele egcekeni ngibize obaba noma ngithi hey kwaphuma imali yomhlaba nadla nonke lalanda lezi zinto lezi ezisihluphana namhlanje. Umnikazi walento mtsheleni ukuthi akalandele into yakhe. Hayi akayilandi. Siphume nengane sokuhlalela libalele. Sihle. Ithi ingane imali ungabheki phezulu. Ngithi cha ungabheki nje phezulu. Buka nje ububuka phansi. Ngicela ngisakudla kwalokudla ke mina. Yini? Athi khona into la esihlahleni. Ngithi uthi manje sisukuma kanye kanye. Uzothi 1 2 3 sibaleke sonke. Siyasala izithi. Sani masuka nje sithi andibhala kacaphani. Iyo lento ebisendlini isiphumile. Asingenele endlini kwesivala icapha. Kungena endlini. Sivala icapha ayishona ilanga. Hayi kulungile phela nalo ngino 2 plate la ngiyapheka. Nankinga ngizoliphuza nje itela. Ngiyikho endlini nje manje. Sesiyahlala endlini. Ha ngibuzange elangeni. Yangena into embhedeni ebusuku. Lilele. Ngizwe lento ihamba lana. Hayi. Yeheni. Githi yini? Githi fukani. Kanti mangithi nje ublanket ngithi neshade. Awu. Yini? Ayikhulumi lento yaqonda nje. Yakhuphuka ithe mayifika la yangikhotha. Hayi ngamemeza athi asingamani ngibulali. Awu. Hayi ayikhulumi. Ikhanda nje lingaka. Leli khanda elingaka lizongena lapha kini. Eyisha. Lizongena. Ikhotha isitho sangasese. Iqala la emathangeni yangikhotha. Zathi ngani hayi mama bekezela kushuthi izosibulala. Sithwalo samalume. Sho. Lento ingikhotha lento zithi ngane nje kushuthi umuke wanqaba sifile sonke. Sengibambelele embhedeni ngithuli ngithe. Hawu, ngibeleni kaMlungu. Bathi suka yehle embhedeni. Ngibekele namanzi ogeza lo isiyehlila isekho. Babeka amanzi ngigeze. Ekuseni bangithi ngiyachama ubaba yini. Kuphume ingwekwana nje ngathi umebuzo wenyoka. Ngithi hayi angaze ngiphathwe isinge mina ngizala ingane zami nje phosi normal angaze ngihlinzwe. Ngivelelwa yini? Lo mkhuba shoyo lo muntu kushuthi wawushiya unika umfazi noma kuyena yayi umfazi. Zithi ingane ivula ikhabethe ekitchen. Mayi. Isekhabethe. Akumali. Oh. Kutakile nje u200, kutakile nje u100 o50 o2010. Makhona imali ofike nayo. Ngithi imali yami ihlale ebhanki. Imali khona imali ofike cha. Eyami isebhanki sesikhwameni ngiyayazi. Uzobona. Ngeke bantakwethu. Angiyazi ke le sizoboshwa. Manje kuyona yonke lento eyenzakalayo. Yini inkinga ngoba uthi lento yenza lokho ekwenza kusakunemali. Angithwele phela mina. Still awuyifuni. Ay. Yabona lezi imali uzovana ivuke sigcwele ikhabethe. Ingane uzufunda. Khona imali ekhaya. Thatha imali ingane iqale ibhema ama drugs. Thatha imali ingane ihambe zosonke abazobuza abantu ho uma wena usebenza. Kanti nawe phela umuntu oyihlonipha ukuthi ungakhothwa into nje budede. Vale nje sithona sami ngasese ngisigcinile. Makushoniswa lezi ngane ngathi uhambe kahle ke mntaka uthi uhambe nakho konke. Ngisele ngizokhulisa ingane mina. Wedwa nje qwaba. Ngayihlalela nje. Angaze ngibele ingane ngidlwe enkantolo. Njengamanje wena uthi lento ayimove. Hayi mina ngifuna izwe lingilekelele. Ngoba lento kufanele ibuyele la vela khona. Manje lo nangu usashona akazange asho ukuthi wayithathe iphi. Yes. Fanele lento ihambe ibuyele la vela khona ngoba hayi ingane sengibuye nazo manje ngahlala nazo What ejadini. if ingane zakenje ukubona imali eningi ekhaya since usho ukuthi ikhule zazacindezeleka abantu bedla imali phambi kwabo izayifuna le mali still ibe khona. Jabula ziyafa. Thatha imali nje zona shone ko box asithenga ongekho sibuye ibeke ngithi imali. Ukudla kwala ekhaya hayi imali ungabisahluphi lo nyoko sashiyelwa umalume nje yasithengena. Ngizotshena abantu bazonibulala.
ukuthi i-user wena ukuze bathole imali abalendaba. Hayi, sijabulela imali ngane. So njengamanje ubuthi ufuna isuke uba updateile bona ukuthi awuyidingi noma Ngiyabatshela lento mina ngifuni lapha egcekeni. Ngoba undodakazi lo uthi sikuyafika kuyena. Ngithi mina akithi intombi yahlolwa wena. Yebo ma. Usazohlola usukhothwa zinyoka. Ngathi hayi ma la ngeke ngoba isipha imali. Ulafe elihle kakhulu. ngezinye indlela iy'ngane ayinandaba zona. Hayi asenandaba sebuya esikoleni nje ingane zazi khona isinkwa nopholoni. Zofika ivula ikhabethe ethathe ongafuni isinkwa nopholoni landa ushizi namagunya kuyadliwa. Wengane zakwethu niyayizwa nsumansumane ngilayitheke into ongakazi uyibona ngiqala ukuyiva nami namhlanje ukuthi nayi inkinga uma uthi la umfowabo owathwala washiya into manje lento ayibulali kuphela nje idila naye ukuthi yenze lokho asekuchazile bese kusake kunemali engakaya kodwa ke ingcaphe khona ukuthi izingane zakhe ijabule zizincinci kamjoli ngoba yibona le mali yena akayifuni lento ufuna ukuyisusa angazi noma mhlawumbe ngamnikeza advice ku right aqhubeke nesithwalo sikamfowabo as long as izingane zakhe zihappy noma aqhubeka ayisusa lento ngoba uthi akalazi ilanga yothi ngale iyabulala ngoba yena akafuna esithwalo uyasebenza kamlungu right igama lami ke sichaka kaluqa lezi impande zama-Afrika nisale kahle. Is the Black Life TV.